Matthew chapter. Amen. Let's put Matthew chapter 1. Sizoqala ukufunda kunesihloko lapha phezulu esithi ukuzalwa kukaJesu. Amen. Hallelujah. Sizofunda nje kancane khona ngifuna nje sikuthole. Amen. Khona ngifuna nje sikuthole bese siyaqhubeka. Inkosi yomusibusisi. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Happy Mother's Day, Mamzu. Amen. Amen. May God keep you. Kunkulu aqinile. Akubusise enezeleke. Amen. Egameni lika Jesu. Yazi uma uyindoda uhlala wedwa noma ungazama ngayo yonke indlela ukuthi kwenza izinto yihlele kahle. Ngazama ngayo yonke indlela kodwa size njani? Ayihlele. Ngiyakhumbula nje lapha ekhaya ngisahlala nedwa. Ngihlala nedwa isikhathi eside. Amen. Ngihlala nedwa lapha. Ngiyayiwashela, ngiyayinela, yonke into ngiyayenza, ngishadela ibala, yonke into ngigeza kakhulu nje. Yonke into ngiyazenzela futhi ngeke kube inkinga. Angenandaba noma ngene umuntu wethi. Hallelujah. Amen. Kodwa khona izinto nje ezisimpulu engangenazo. Ngasibona isidingo sazo. Ezisimpulu. Ngasibona isidingo sazo. Yazi ukuthi iayini kagesi ngangenayo. Hayi ngoba imali ukuthenga ayini ayingekho. Ande ayinde patikana ikona. Namhlanje sesekhona lapha ekhaya ngisisayona ngibeka ku-prima stove ayi. Amen. Igedlela nganginalo ngoba libalulekile. So ngisho ukuthi ngangingenalo hayi ngoba ngingasibona isidingo salo kodwa nje ngibona ukuthi masikuyaphilela noma lingekho yabona. Yabona uma uphemba umuzi ukuthola ezinye izinto uyibekile lapha usukhandele ngama-blocks uyikhandele itafula nyana. Yabona nje ihlazo ongaliboni. Hayi ngoba ungenayo imali yokuthi ungathenga itafula. So uma indoda nje khona izinto yabo ubona ukuthi ayakuhleleki kodwa makufika umuntu osifazane hayi man lekhaya nje yalizwe liyakhudumala. Amen. Hallelujah. Ingakho ke ngithi ngiyambonga Mamzu. Amen. Egameni lika Jesu. Asifundeni bazalwane sizoqala ku verse 18. Isihloko sithi ukuzalwa kukaJesu. Kuzofunda mina. Ukuzalwa kukaJesu Kristu kwaba nje. Unina uMaria esemiselwe uJosefa. Bengakahlangani wafunyanwa ekhulelwe ngomoya oyingcwele. Kepha uJosefa indoda yakhe engumuntu olungileyo engathandi ukumthela ihlazo wayefuna ukumlahla ngasese. Esazinda ngalokho bheka ingilosi yenkosi yabonakala kuye ngephupho ithi, Josefa ndodana kaDavide, ungesabi ukumthatha uMaria umkakho ngokuba lokho akukhulelweyo kungomoya ongcwele. Uza kuzala indodana uyiqambe igama lokuthi uJesu ngokuba nguye oyakusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyamfundela amazwi ukuthi uJesu kumenyezelwa ngaye engakazalwa. Amen. Ngoba wayeyiplan kaNkulunkulu from Genesis kusumusibusisi ukuthi eze kuphi emhlabeni. Amen. Eze emhlabeni azobuyisela umuntu endaweni yakhe uNkulunkulu ayekade emdale ekuyona. Kusumusibusisi kwasekuyonakala ke ngokungena kwesitha ensimini yaseKideni samkhohlisa umuntu samdukisa wayesemuntu uyawa uwela esonweni. Amen. Hallelujah. Phese wele esonweni uNkulunkulu waseyamkhipha. Wamenze njani? Wamkhipha umuntu wabakhipha ensimini ayibabeke kuyona. Insimi yayinakho konke ayibalungisele kona uNkulunkulu ukuthi konke abazokudinga kukhona la ensimini wababekile njengabaqaphi nabalindi bensimi. Kusemusibusisi. The reason why abakhipha ngoba nako manje sebenze njani? Sebonile. Amen. Sebonile. Njengoba sebonile basukile ensimini kaNkulunkulu nako konke na yonke provision yokuphila kwabo. Amen. Futhi ke njengoba nje sebonile sebesukile emgomeni. Amen.
njengoba kuthiwa bonile kusho ukuthi basukile kwimark, basukile kwimark uNkulunkulu babekele yona. Amen. Hallelujah. Basukile emgomeni. So ke uNkulunkulu abasezukwazi ukufeza into abamisela ukuthi bayifeze ngoba sebehlukene noNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Lokuhlukana noNkulunkulu kusho ukuthi bafile emoyeni lezo bazalwane. Ngoba masikhuluma ngokwahlukana, musikhuluma ngokufa, sikhuluma ngokwahlukana kwezinto ezimbili. Amen. Mangabe kuhlukana umphefumulo nenyama kumuntu, sithi umuntu akasekho. Amen. Sithi umuntu ufile ngoba kuhlukana izinto ezingakhi ezi-2. Amen. Ukufa lokho thina sonke esikusabayo njengoba sila. Amen. Ngaphandle kwami. Hallelujah. Kuthi ngiyakuzonda nje ngikufuna. Kodwa ke angikusaba izwi kaNkulunkulu langikhulula kuwo igama lenkosi malibonke. Amen. I have no fear for death. Akusenabo ukwesaba ukufa. Ukufa ke okusatshwa abantu. Kodwa kukhona ukufa abantu abangenandaba nabo. Abaphila nabo imihla namalanga. Abaphila kukho imihla namalanga. Aphila umuntu kube ngazuthi izinto zonke ihamba kahle, kube ngathi akonakele lutho. Uthi lezinto azenzayo empilweni uzenza vele ngazivumelekile ngazifanelekile. Wayezenza ngoba vele izinto zasefeni. Noma ezenza akhonembeza omlahlayo. Noma elele ebusuku ulala bemnanda nakakhululeke, akhululeke kungafanele akhululeke. Akakhululekile ngenxa yokuthi unjani? Ufile emoyeni. Ufile emoyeni, there's no connection. Akukho ukuxhumana phakathi kwakhe noNkulunkulu. Amen bazalwane. So ufile emoyeni, akukho ukuxhumana phakathi kwakhe noNkulunkulu. So unembeza usasebenzi. Amen. Unembeza usasebenzi. Yini unembeza na? Unembeza yi-voice, yiphimbo lomoya womuntu. Amen. Unembeza yiphimbo lomoya womuntu. Akekho umuntu othi mayenza into angayazi ukuthi lento engiyenzayo is wrong. That's why umuntu mayenza into udinga indawo yokusithela engatshelwanga umuntu because he knows lokho uzokwazi ngenxa kanembeza uyazi. Amen. Kodwa esaze njalo umuntu ngenxa kanembeza uyalala ebusuku akhululeke angacabangi nanokuthi mhlawumbe ake mthandaze ngicela noxolo uNkulunkulu ngoba vele unjani ufile. So unembeza wakhe usufana nomuntu ofelwa ama senses. Amen. Yabona ngabe umuntu ebhema inqawe ipipi inqawe uma izoyicisha ngesithupha yithi ngayisaqala ukuyicisha iba buhlungwana. Kuba buhlungwana la emnweni la ngendlela ayicisha kube buhlungu kodwa kuhambe ayasha lama senses ala ekugcina sekungasenzeki lutho ayicishe nje kuyenzekile. Unjalo umuntu ohlukene noNkulunkulu onembeza wakhe awusebenzi. Amen. Kama lenkosi malibonke. La sifunda khona iBhayibheli lisitshela ukuthi kuyalalezelwa la ukuthi Joseph ungamlahli uMaria. Lokho kukhulelwe ungomoya oyingcwele. Uma uzozala umntwana, masemzalile umntwana, umqambe ngokuthi igama lakhe uJesu. Delizini igama lakhe unguJesu, yiba uzosindisa abantu bakhe ezolweni zabo. Amen. The reason uJesu ayizele yiba uzosindisa abantu bakhe ezolweni zabo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Uzosindisa abantu bakhe ezolweni zabo. Mafunda incwadi kaJohn chapter 8 verse 31. Lithi uJesu wayenabafundi bakhe. Lithi abanye bakholwa nguye abanye bangabazi. Amen. uJesu wayesekhuluma nabo wathi uma nimi ezwini lami you will know the truth and the truth shall make you free. Set you free. Amen. Manje mazwini lami nizolazi iqiniso and iqiniso lizolenza njani? Lizonikhulula. Enilaziyo lizonikhulula. Laba khuluma nabo bathi sinjalo kaAbraham thina asane sibe igqila zamuntu. Asikaze size sibe izigqila zomunye umuntu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Uthi uJesu isigqila asihlali phakade endlini kodwa indodana ihlala phakade. Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Isigqila asihlali phakathi endlini. Yabona uma uyisigqila ususenkingeni ngoba uma uyisigqila kulowo muzi ohlezi kuwo noma kungathiwa izulu liyaduma wena bayakhipha bahambe baphume lapha bakuthuma khona kuthi izulu liyaduma noma kodwa wala ekhaya umntwana wala ekhaya uyakhululeka hlala nethezeke ngoba usekhaya. Hallelujah. Hallelujah. Uyahlala khululeke ngoba usekhaya. Inkosi yomusa mayibona. Now, uJesu uzile uzele ukuzokhulula abantu kuphi ezonweni zakhe. Umsebenzi awuzele ukuzokhulula abantu kuphi ebugileni bezono. Amen. Ukuzokhulula abantu ebugileni abantu bagilaziwe bagilazwe izono. Amen. Amen. Futhi awukwazi ukusibalekela isono, awukwazi ukubona naso ngaphandle kokuba serious uthatha uJesu. Amen. Awukwazi ukubona ngaphandle ukuthatha bani uJesu. Encwadini kaJohn chapter 1 verse 29 uJohane wayembona uJesu eza uthi bheka nanti udlu kaNkulunkulu elisusa izono zezwe. Hallelujah. Yeah. Bheka nanti udlu kaNkulunkulu elisusa izono zezwe. Angataba ayikho thina lesinakwenza yona ayikho lesinakwenza yona asinawo amandla okuyekisa izono asinawo amandla okuyekisa izinto ozazi ukuthi azikho right kodwa udinga uJesu. Amen. Ayiwu kaNkulunkulu esusa izono zezwe because ezinye izinto sawuphile nazo ezinye sawuphile kuzo kakhulu wazo wabafamily yakuzona uphila kuzona uhlala kuzona zizona enye ziyakugilaza ebusuku abanye abantu abalali ngisho ukulala akakwazi ukulala eyedwa ngoba usegilazekile. Phakathi kwamabili esuka athunele sikhali isono siyamdinga akakwazi ukulala ngoba uyisigila sesono. Amen. Hallelujah. Igama lenkosi manibonga. Hallelujah. Makabonga uJesu. So uJesu wafunda incwadi kaMatthew chapter 11 verse 29 if I'm not mistaken. Uthi Jesu onina lonke likhatheleyo nelisindwayo. Wozani kimi ngizokuniphumuza. Hallelujah. Nina lonke likhatheleyo nelisindayo wozani kimi ngizokuniphumuza. uJesu uzele lokho. Mntana baba uzele uyakwazi uzele wena. uJesu uyakwazi ukuthi ukugilazekile noma abantu abadala bangakwazi wena uyazazi izinto ezikugilazayo kodwa nami uJesu namhlanje ufuna ukuzokukhulula. Akekho umuntu ozokukhulula singathetha sikiya amasango senze yonke into kodwa ngeke ukhululeke ngaphandle kokuthi uthola uJesu. Amen. Wonke umuntu udinga. Hallelujah. Nabona bazalwane yobasila endlini ungathola ukuthi mangabe bekhona on 3 or 5 abantu abasindisiwe. Amen. Amen. Hallelujah. Ungathola ukuthi 3 or 5. So that's why sometimes sizoba ne problem yokuthi phakathi kwethu kube nabantu abangakhuzeki, kube nabantu abangalawuleki, kube nabantu abangabambeki, kube nabantu abaqashulayo abangalibona ihlazo abangabona labakhona ukuthi bayazi ihlazo noma bayahlazisa. Inkinga banayo uJesu. Asifuna ayikho ngayo sifuna ukuchanela kuJesu ukuthi nangu uJesu uyakubiza nangu uJesu uyakudinga lalapha baba isono uzela sona uJesu ukuthi azodila naso empilweni yomuntu. iBhayibheli lifunda lithi inkokhelo yesono ukufa. Agcine simnandi usizo simnandi kodwa egcineni inkokhelo yesono you will die. Bese lithi kodwa isipho somusa sikaNkulunkulu uphilo phakathi. Kama Yesu malibonga. Amen. Hallelujah. Amen. Manje ukukhuluma ngempilo. Khuluma ngabazalwane. Ngempilo. Because sometimes abantu mabephila emhlabeni bakhohlwa izinto zomhlaba. Bakhohlwa izinto ezikhona emhlabeni. Bagijimisa izinto. Bese lithi iBhayibheli ngifunda lokusizana ukuthi uzuzizwe lonke kodwa ulahlekele ukuphila kwakho la. Yeah. Lapha phansi izinto ezikhona kumnandi, abafana bakhona, amantombazana akhona, zonke izinto ezikhona, ubamba lapha nalapha, iwe uthanda ngakhona, kodwa lalela mntana baba, into ezokusiza ukuthatha uJesu. Amen. Laba bakhuza bazalwane, bayakhuza ukuthi bayikho lokho. Uyozenza izinto wazi ukuthi umntwana kaNkulunkulu ngizindisile, kodwa izinto ezenza usungafakazeli lento yiyo.
udinga uJesu. Nomhlabelelo. Bengifuna nje ukuhlabelela ngathi ungawuzwa. Uzwe inhliziyo, uzwe ngendlela kamoya. Kuthi nje ngizomemezela nangu uJesu. Nangu uJesu. Nangu uJesu. Manje. Manje. Nangu uJesu. Nangu uJesu. Oyiza. Abuye. Manje. Oyisono. Uyisiqila sesono. Umuntu akakwazi ukuyikhulula kugcineni, kodwa umuntu udinga uJesu azomkhulula. Lalela bafowethu, akusizi ukuba senkonzweni, ube sosontweni, usonte, usumlilo, kodwa uthola ukuthi imvana ayikho. Awunayo uJesu. Yesu usuku la uzophenduka khona izinkuni zokubasa umlilo wasesogwini. Now usaphila unethuba. This is the chance for you to run. Ubaleke ngamandla akho wonke. UJesu is ready for you. Uvula izandla zakhe. Uthi kimi angimlahleli ngaphandle. Osakimi angimlahleli ngaphandle. Manje sekubize kutheni uhlakaniphe kangakanani? Uhlakaniphe kangakanani ukwazi ukubona ukuthi yithuba leli. Yithuba leli engikwazi ukulithethela. Yithuba leli la uJesu ene-appointment nami khona. Yithuba leli zonke izinto engizithandayo kodwa engasithandi ngengqondo yami, kodwa umzimba wami osithandayo. Yithuba lokuthi ngithole umuntu ozongiyekisa zona. Kama lenkosi mangoko. Lalela zabantu. Umuntu mayisenoJesu akafundiswa ukuthi lokhu ku-wrong, lokhu ku-right, lokhu kunjani. Amen. Uyazazela yena ukuthi u-wrong lo u-right lo. Uzazela yena ukuthi ukwaya uphenywa, uthi walaphuzwa. Uzazela yena unembeza wakhe phakathi kuye ukuthi I don't belong here. Amen. Yiyo le ndaba ngithi baningi sinabo la phakathi kwethu, bakhona la phakathi kwethu, but ama-drinkers yini inkinga la azange badibane noJesu. That's why abantwana ihlazo noma ungahamba nabo emazweni sewuhambile wafika emazweni benza izinto ezizosala igama lenu lingcolile ngenxa yabo. Ngibonga igama likaJesu. Bayibhele lifundayo lithi umoya womuntu uyisibani sikaJehova. Siphela konke phakathi komuntu. Siphela konke phakathi kwani? Umoya womuntu. Akekho umuntu. You cannot hide. Ayikho into ongaqasha ngayo uthi mina bengazi noma mina benza. Umoya wakho uyakwazi ukutshela ukuthi kodwa mfowethu we are wrong. Mfowethu you are wrong kulento yenza. Bese uyaqhubeka wena ngoba ufunwa inyama yakho, ufunwa inkanuko zakho. Hallelujah. Sasiphile nesono for a long time. Saphila nesono kwazokuba ngathi akusisona isono. Sazala abantwana kwabe ngazuthi kufanele. Sazala abantwana left and right kwabe ngathi kufanele. Sabaphatha saqhosha ngabo, sakhulula kodwa siganile sishadile. Inkinga yini? Shoda uJesu. Ushoda bani? Shoda uJesu. Nangu uJesu namhlanje. Nangu uJesu namhlanje. Uyayisiza impilo yomuntu. Uyakwazi ukuyinyula. Ayikhiphe odakeni. Ayibeke to the king's highway. Ayibeke endaweni ephakeme. Uthi there's nothing else that can help you kulo mhlaba. Awukwazi ukunqoba izinto ngentando yakho ngamandla akho, kodwa udinga uJesu ozele lokho ukuzokukhulula. Uma indodana yomuntu ikhulula, izoba ngabakhululekile impela. No one else can set you free. You will die and die in your sins. So kufana kuphi? I want to tell you about your sin will catch you. Isono sakho sizokuvuma. Isono sakho sizokwenza njani? Kumnandi manje yatamasa semnandi
kodwa ngiyakutshela, I guarantee you one day isono sakho sizokufumana. Amen. uJesu la sifunda khona uMaria wayeyingoduso kaJoseph. Umthetho babephila phansi kwawo. Umthetho babephila phansi kwawo. Umthetho babephila phansi kwawo wokuthi noma kuyingoduso eyingoduso kabani kaJoseph kodwa umthetho baphila ithi abavumekile ukudibana bengakashadi ngokomthetho. Amen. Uma ifika ingilosi ithi wena ubusisiwe sifazaneni isho kuMaria uthi ithi ingilosi uzozala umntwana uthi kuzokwenzeka kanjani lokhu ungayazi indoda na uthi umoya ingcwele uzozenza njani asimelele izwi lelikhuluma ingilosi. Amen bazalwane. Akhulelwa azala umntwana. Amen. Uyaphila kuzokwenzeka kanjani manje kuzokwenzeka kanjani uthi unomthetho othi uma nje ngingatholakala ngikhulelwe ungakashadi ngathola noJoseph naye watholakala uJoba miselwa yena kufanele sobabili sikhandwe ngamanje. Amen. So it was impossible for ukuthi uJesu azalwe. Kwakungelula kwakulikhulu ngoba abantu babengayiqonde le ndaba ngoba kaNkulunkulu kodwa ngoba iBhayibheli lithi akukho okumahlulayo uNkulunkulu abazalwane wazala uJesu. Amen. Wazalwa intombi. Amen. Wazalwa intombi bengazange balala. Ngoba kwafuneka uJesu mayizala azalwe ngenalo leligazi mina nawe esinalo elinembewu yani Yesu. Uma uzalwa kuyisono. Uzalelwa soneni. That's why wonke umuntu udinga uJesu empilweni yakhe. Noma ungalunga usilungile. Lithi iBhayibheli ukulunga kwemvelo kufana nayidwedwe eyingcolile phambi kaNkulunkulu. Noma ungazali ulungile kunomsebenzi emihle akuncoma ekhaya ulungele isikhoko. Ulungele ukuthi uyolapha. Ulungele ukuthi impilo yakho yonke yaphakade uyiphile ngazo ukukhala khona umaye. Maye akekho nakomunye naloyo ukhale sakhe mntakama lapha sokweni akekho mntakomunye naloyo ubhekene nokuhlumba maye seduze lo maye mama mfuna uJesu. Lo mama mfuna uJesu namhlanje ungamthatha uJesu nomlemba lo awazi ukuthi zingakhe insuku obekelwe zona. Zingakhi insuku ozoyiphila kusuka manje. You have to make up your mind and stop playing church. Uyakudlala isonto. Uthatha uJesu.